Ake ngibingelele sizwe sakithi lo bingelela uNjoko. Ngokokuzaleka ke ngizaleka lapha endaweni yaseNkandla eMshisandle kungumathe la ngazalwa khona ngakhulela khona. Eh ngenhlonipho futhi nangayo yonke indlela ongayicabanga. Njengoba ngihlonipha nje ngihlonipha wonke umuntu okhona emhlabeni. Eh ngiwumculi ke okuyisi isiphiwo ngizothi isiphiwo sami ngoba ngiqala ngokucula sengimdala nje ngikhulele khona. Nengikwazi ukukwenza nenginakho noma ngabe kuthiwa kudelelekile kodwa ngikuthole ngawo umculo akaze ngisebenze mina shuthi nje kwakuwubizo ngikhule ngaka nje ngikhulela khona akaze ngibe nazo futhi inkinga eh ngibha ngingena kule video nje bafethu ngizale video kusebusuku kodwa ngihlushwa isimo sokuthi akulaleki mina ke emculweni ngijwayele izinhlamba zakhona eh sifikele kuzo sayijwayela nje ngoba ezinye zakhona ziyasikhulisa eh ijwayelekile ezisikhulisayo nje nezihlalo ezenza ukuthi ihlale si relevant ngaso sonke isikhathi. Eh cha ngingena nje lapha abafowethu angithokozile eh nge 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 video engabe ivideo engabe yini eh kangizwe ungizwe bafowethu ibhlungu lento ayenza kimi. Akayiqali manje nango-2020 umuntu ebengimhlonipha nango-2020 wayenza le nto. Uma ngikhumbula kahle kwakuzophuma i-albhamu yami ethi Isiziba eh wayihliphiza ingakaphumi engayazi nokuthi izothini wayihliphiza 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 ngicabanga ukuthi kwakuyi-CD promo wayihliphiza wayihliphiza eh ukuthi nje kube yinto ephelayo. Uthe mayiphuma i-albhamu kwayinhlanhla yokuthi-ke umuntu akwenze ngendlela asuke efisa ngayo. Yaduma ingoma eyayithiwa abakamelo yadla abantu kodwa yathatha isikhathi ngoba abantu babebhilive kulokhu ayikade kusho. Namanje ngifica ngisesimeni la ngikhiphe khona iy'ngoma ey'mbili futhi abantu abaningi bengakazi nokuthi ngithini. Yes ngicule ngo-Capitec, okay kuyindlela yokucula ngendlela umuntu ocula acula ngayo. Eh bagxeka abagxekayo, bajabula abajabulayo kodwa futhi i-outcome yokuthi ngizothini ngempela kule album akekho umuntu o-clean no-clear ukuthi ngizothini akekho nje osazi ukuthi unje uzocula thini. Eh kuseyilawo mazwibela nje ingoma ezimbili eh kuyingoma eziwu-14. Ngane zakwethu lento eyenziwa ungizwa ayingiphathi kahle ngumuntu ohloniphayo sengithi angisho manje ayingiphathi kahle ngoba akaze ngibe nakho ukulwa kokudlala naye eh kodwa yena akukho ukulwa okudlalayo umayelwa nami ulwela ukuthi manje ungizwe ngaso sonke isikhathi uzama ukubulala mina. Eh ungizwe ezinganeni zami nasemndenini wami ufana nomuntu okwa othatha umkhonto ezongigwaza ngihlele ekhaya ngisho emndenini ngisho ezihlotsheni ngoba lento ayenzayo ayiyinhle. So ke mfowethu sengithi angizoyikhuluma lento ngizwe ukuthi lento oyenzayo mfowethu ayingiphathi kahle angazi ukuthi ngakonani. Eh uma ngale mhlawumbe kunecala ungitshela ukuthi la ndoda wangona wenza u1 no 2 angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngikona mfowethu. Mina abantu angiphila nabo nabantu abangaziyo bangazi ukuthi ngumuntu oyihlonipha kangakanani nobahlonipha kanjani abantu eh nobazisa kanjani abantu ngisho ngisho kude ongikhuluma kabi no nongithukayo nonjani njani akurong ke ukuthi abantu bengakuzwa uma bengayizwa into oyenzayo ngoba sicula nje asiculeli ukuthi sithandwe yibona bonke abantu siculele ukuthi abanye abantu basithande abanye futhi bengasithandi. Eh ngeke ke kwenzeke ukuthi uthandwe yibo bonke abantu. So ke lento ayenzayo ungizwe ukuthi azongikhuluma ngingaze ngisho lutho kuye ngingaze ngenze lutho kuye naqale wangigubha ungizwe wangigubha ukuba ngize ngigcine manje ngingasazi ukuthi lo muntu ngiyamhlonipha kodwa manje wangigubha wakhuluma amagama okuba yena yonke into ayenzayo uma ikhuluma ngami kusuke kuqeda ngami uzama ngayo yonke indlela kube kuthiwa kuya ngaye mina ngaba ngisa exist. Mina ngizwa kaze ngiyinake impilo yakho njengoba nje impilo yakho kade usubuke kuwumuntu ongcono emphakathini waphinda futhi wena ngokuba yilento oyiyona wabuyela kulolu taku okulo njengamanje akaze mina ngize ngiyinake leyo nto uyabo. Abantu base bekumukele bekuthanda mfowethu waphinde wayibuyisela ngalendlela oyiyona akaze ke futhi ngihambe nginaka usizo lwakho mina onalo njengamanje ukuthi ngizongena empilweni yakho uma ngihluphekela mfowethu nginosizo lwami akunankinga kuyeke ngihlupheke mfowethu. Eh kodwa musukwenza ukuthi uzothatha iphalishi lezingane zami wena njalo ngaso sonke isikhathi ufuna ukuzolona ingoba ngenzani kuwe ikuphi lokhu mhlambe ke okubi okuyisona engakwenza kuwe nokubona ukuthi kufanele ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ulwisane nento yami engiyenzayo akaze ngunaka nguna ngisho uyazi ukuthi ngikuhlonipha kanjani kodwa lento oyenzayo mfowethu ayiyinhle kahle. Lokhu ngifuna ukusho isizwe sizwe ukuthi inhlonipho enginayo ngawe mfowethu iphelile, futhi ngiyafisa ukuthi sihlangane, ngoba la siyohlangana khona uyobona umuntu ongazange umbone. Uma ukuthi kufanele ukuthi ngife noma kuphele ngami emculweni, ngiphelele ukuthi bengilwela ukuthi wena uyangibulala, kuzokwenzeka lokho mfowethu. Angifuni ukuqamba amanga, akaze ngibe nayo inhliziyo embi, kodwa wena akukho kube ngengikwenze kuwe mangikubona ngamehlo ngibonana nawe, ngoba lento oyenzayo kimi ayimnandi futhi angiyifuni, ngoba akaze ngikuthinte mina, akaze ngikusukele, akaze ngisho lutho. Funa wazi ukuthi ngizwe wena uyisitha sami sokuqala mfowethu kulento oyenzayo, ngoba akaze ngenze lutho kuwe msunu kanyoko. Ayikho into engangayisho kuwe malebe kanyoko. Lento oyenzayo iyangicasula mfowethu. Funa ukwazi ukuthi mina ngiyindoda mina, futhi la siyodibana khona ngeke bumile utshani mfowethu. Ningixolele uma kukhona la ngikhuluma, kodwa into iyangihlukumeza emphakathini, ngoba akukho engangakona ngizwe uma ngicula mfowethu ngingakuculeli kahle, ngiyeke mina. Kade kwase ngithuka abantu, abantu bahlala besithuka mihla namalanga, kodwa lokho okwenziwa yilo ukuthi athi uma esexakile empilweni afuna ukuvuka ngathi ngamagama abantu. Ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo, ibuhlungu lento yenzayo. Ngiyindoda nami, nginey'ngane njengoba nawe uney'ngane. La siyodibana khona mina nawe mfowethu, angifuni ukuqamba ama, anginawo usawubona wakho msunu kanyoko, angeke ngize ngibe nawo nje usawubona wakho. Ningixolele la ngiphunyuka khona le nto, akaze angisuyi ngumuntu ohlonipha kabi, ngihlonipha wonke umuntu okhona mina emhlabeni. Engikwenzayo uma ngingakuthandi wena kuyeke, kuyeke nje, mangothi unake nempilo yakho ngale ndlela ophila ngayo. Akekho ufuna umuntu okhweshini, akaze ungizwe ngikhweshini indlela ophila ngayo. Ngiyindoda mina, nginey'ngane, nginomndeni, nginomfazi lotha anginayo, nginayo yonke into ongayo enelisa mina nengamandla ami, kodwa akaze ungizwe mina nginaka into yakho. Ngiyakucela mfowethu, phuma kimi, phuma kimi, ngoba mhlambe soba umlando sobabili la sodibana khona. Phuma kimi msunu kanyoko.